Lenye into engifuna ukuyibeka wele ke umbono wami nami ngama life experiences zami. Mina ke ngiyaye ngithi mangikhuluma ngiyaye ngithi umfazi ofebile akanalo icala endodeni bese ngiyakuchaza lokho. Kuyimfundisozo ukuthi umfazi mayekufebele noma intombi mayekufebela ngabe kusakhulunywa nayo. Akekho umuntu ongakhulunywa naye. Ngisho umuntu obulela umfowenu kuyakhulunywa naye. Nomuntu wesifazana okufebelile kuyakhulunywa naye ngoba ekukhulumeni kwakho naye mhlawumbe ungagcina usuthola into nawe wena insizwa yakithi engakusiza mhlawumbe mayeseyichaza isizathu sokuthi kungane efebile mhlawumbe ungagcina usuthola into nawe engakusiza mhlawumbe improve somewhere kodwa muzothi awukhulumi nomuntu ofebile that is dangerous. Thank you.